Uyakhathela namhlanje. Ubuke kukhathele. Mhlawumbe isimo sokuphuma kwa roast. Uthi ukuphuma ka roast. Bese yazi abakhona abantu kodwa yile abafuthe ngisaka nabo uyibona. Abalazi iqiniso. Umuntu useshawa 1 cab a day. Into kade ngenzeki. Hey. Phela icab kade u20 rand mhlawumbe umuntu bekubhema mhlawumbe 13, 14. Yeah. Manje u35. Yeah. Yabo kunabantu ababhema 6-5. Hey. Yabo manje ngiyabuka mina ukuthi no. Ngaqala ukubhema ngo99 namanje ngisabhema ihunga. Futhi singathini kubuyani manje kubuya ingqondo manje. Kubuye 4 manje ukuthi ayingeke. Kuze kube nini ngiphathele omunye umfana phela ke ngihlangane nomfana ehamba nentombi yakhe nezingane zakhe yabo. Yeah. Ngicabange mina mlo ukuthi hayi. Hey. Yabo. Hey. Ngabe nje nami. Yabo lo. Ngibukisha ngani ipatrol ehlele inyongo ngisho ngenhlezi ngithi awubheke thina abantu siyabhema stedela abantu bokuhamba baphethe itheku manje. Hey, kanti kuyafika lokho ekhanda. Kuyafika mlo. Yafika shuthi ngathi umoya kamveli nqango sokufika. Uma uthi usathane kumphezulu ngoba into eyikasathane zona lento engekho. Umnqento usathane. Shuthi namlungu. Ngiphethe into yami ngelinye ilanga. Oh hayi man, awuqala uyibeke lapho leyo phone leyo. Cha awuthi nje awuyijikajikise nje umphakathi uyibone. Uyijikajikise nje. Letha la ngijikajikise phela. Nansi ke phone mafowethu edayiswa ubafo. Yade sixoxela ngayo izolo amafoni awadayisayo. Cha, sogcina ngayo ngalo ucingo lolu. Okay bafuthi yini ophanda ngayo ngiyangifuna ukwazi like ngoba at the end of the day ngifuna usizakale ngayo lento oyidayisa izini othi ukuyidayisa. Hayi ngicamele right. Yeah. Nane ama headsets ngisamile kona ngicamele right ngoba ishipile u30 rand. Yeah. Isuke ngamakhava khona inamaphila khona kodwa angeke emncane emelweni eseceleni kwayo ngicamele kuplastic. Uthenga u30 rand uyawazi ukudayisa 50 rand uwodwa 50 rand iba u2. Or should you 15 rand word? Shuthi kahle iyona u60 rand. 60 rand. U2. Yeah. Then keep 50-50. Shuthi ubuyisela idrand. Okay. Mangakuthengela yona namhlanje. Mlungu ngabe ungibusile. Ngabe ngikubulele. Ngabe ungibusile ngoba mlungu ngiseduze kwakho mina. Yeah. Mhlambe nalezi insezoyidingayo uzoyiletha. Hayi ngeke ngafunda angithwesa umthwalo ngizokwenzela nje for free ngabe yami. Okay ngiyabonga. Sengisho ukuthi kuwena mlungu khona bese bekhulume kabi kuwena. Bekhulume kabi ukuthi mina bethi yabo omunye mfethu uthi yena akafuna ukuposta ku Facebook wena ngeke asizakala umphakathi futhi mina mlungu kwa ukuthi isinqumo bese ngisithathile because ngasuke ngathola lo muntu oqala ngakamtholi lo xoxa lento yami. Yeah. Yabo ngathola lo mfana owumthumela umfishane lo sesikhuluma ngayo. Yeah. Ngahlangana naye eyangala eShoprite. Yeah. Lo oqala wangiletha ngolosini. Oh ngiyambona untwana lo. Ngasuke ngathola yena kuqala ngakabathola laba abantu. Futhi laba abanye sengiyabaxoxela hey bafethu yazi umuntu ngempela ngendlela ungayibhema ngayo. Akusafane phela thina manje yazi amazulu onke abheme ihunga abantu bangaphandle bayasebenza. Hey, into ebhlungu kakhulu thina abantu abamnyama siphathela abanye abafana imali. Uyimfene yakho umuntu manje. Uhambe uyoqhanda ubuye uzonika yena. Obvious imfene zamashanga. Hey, yabona labafana laba ubaleni. Ngayo ungababizi ngendawo. Yeah. Futhi imfene zabo. Hey, ngoba imali kahle siphathe ayikho umuntu onose njengephara. Hey, yazi lento ngibale rehab mfethu. Singiphuma ngisho rehab. Yeah. Kahle ungawuyeki ama-methadone ngani ufuna ukuthenga into oyitshela wena ekhasini. Ngoba into sukuyicabanga ekhanda. Hey. Yeah. Usho ukuthi mlungu hayi impumelelo kumina mfethu. Hey. Anokuthi into engiyenzayo ngiyenza kanjani. Ngoba ngeke ngibheke omunye umuntu ngithi omunye umuntu uzongisiza ngoba naye ucabanga into zakho. Nanokuthi mfowethu like iqiniso mfowethu elimsulwa bafu akekho umuntu okwazi ukukhipha umuntu ezidakamizweni
kwaphela thina silekelela umuntu oseyidakamizweni ukuthi mayisefuna ukuphuma simphusha mayisefuna ukuphuma ngoba ngeke umkhiphe umuntu eyidakamizweni ngeke umkhiphe and abanye abantu bethu abazi leyo nto like most abantu ababuka lona lolu hlelo lolu uthola ukuthi kuzofika umuntu la baphinde bahlangana naye emgaqweni uthatha omunye wakhuluma ezwakhala ngempela ukuthi ukhathele le yabo nje sokhuluma iqiniso mlungu yabona ukuphathisa edrobheni kwavulwa amaphara hey udala njengoba sekufika abantu abasuke eStern Cape ezophathisa ngeNqola manje hey yabo njengoba newungisuka ku20 rand yak 35 ukuba ngempela ubugebengu noma igebengu isekhona original yegebengu ngabe phela zilwe nalabantu laba abahlupha amaphara abaphathisa ngeNqola zibavale ngeNqola hey futhi ukuvala abantu abanjalo amabhokisi hayi ukuthi ibhokisi ama-casket angempela hey yabo kuze fanele kubuyele amaphara ukuthi aphathise ukuze labantu abadayisa bazuza imali phela bese ayikho into eshaya iphara yakekho umuntu oshaya imali njengosinawana kodwa ukuthi inkinga ihlale esandleni sakhe even ukuhlakanipha abakusebenzisayo kwenza imali like nje wayicabangiswa yinje lento yokukhanda le phone yazi mina nje uyikhipha lento ngivele ngayitshethi ifoni sengikhohlela ukuthi izolo ngitshelile ukuthi iyona ndlela oshaya abantu ngayo le yinje yakucabangisa lento bafa ake singene nje kwakhona la mlungu uthi ngabona ukuthi sengishawe kakhulu mlungu ngabona usushaya kakhulu mawukhuthuza ukhuthuza umuntu khona nakho nje uwumZulu uzokhuthuza umuntu ungumZulu uyodayisela umuntu okhamba lo muntu okhamba futhi awumniki uhafu akunika uhafu wemali yabo ukunika mhlasimbe hayi ngisho ikode because ifoni ngisho noma abe u10,000 ifoni nanidayisa ngo500 800 ngoba mhlambe uthola ukuthi isigameko senzeke ebusuku ebusuku into ka20 uthatha ngisho u5 esikhundleni sa10 ke at least ke uhafu ke ngoba phela uyazi naye into yasestore nomnikazi wawo uyithenga estore njengoba ephuciwe uyakhala la khona kodwa isona sikuminayo ngoba yena uyathenga kumina yabo lento okuthatha isikhathi esigana noma uyikhanda emlungu isekhona awuyiqaqo ukukhandela umphakathi awukuyiqaqo vele uyikhandela umphakathi hey hayi madoda soboke magic namhlanje nina bendlodleni ophapha ekhanda kamenzi ndaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi yakhala uyalila uthi igula lika Jamal chithekile nina bakamphuthu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu awu madoda nina besiqhwaga bathi siyadla sidlodlobele sibeka isihlanga emadolweni awu nina madoda bakadalinyebo nina madoda bazokulana bakaphalo phansi madoda kwamakhosetive phansi eSwatini amamfombatana madoda abomnaka awu bafowethu lena nethamele njengamanje nethamele ingozi ihighway ended up in drugs okuhlelo olungaphansi kwesitebele iMp TV1 lapho khona sesilanda abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani eyidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo eyidakamizweni uma ungwesibame useyidakamizweni ungayithola usudayisa ngomzimba uma ungwesilisa useyidakamizweni ungayithola usubamba abantu inkunzi ungayithola usukhuthuza ungayithola usungqondo wokuhanela ungqondo into ezibhedayo usungqondo wezinto ezibhedayo ngeke uzuthi akuyona hayi ngiyafana and into hayi kuyafana bafu impela hayi kuyafana bafu ukwazi ubonele ngoba ngayisikhanya ushwesha siyacela ucindezela usubscribe button uma ngabe uyaqala ukuba ingcenye yethu ucindezele nebell ucindezela kwakhe ibell izokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kukhona isiqephu esisiposa ayizoganqaza ukuthi uma ungena phansi bese kuyitholela isiqephu sangalolo suku siyacela nibe join ne membership
lolu hlelo loku raise iawareness olokuqwashisa abantu kungabe sikuqwashisa ngezidakamizwa kungabe sikuqwashisa ngobugebengu ayikho into esingaqwashisa ngayo la kukwena ke ukuthi masilethe umuntu la umbuka ngaluphi uhlobo kodwa thina sizovusa abantu abalele ukuze uyigade mawuhamba ungayigadi kuphela izidakamizweni uyigade ngisho kubahanelwa ngoba ziningi izinto ezenzakalayo lapha engaveli kwabanye umabona kude kodwa ozoyithola la ngaphakathi kwi-Mp TV1 ngakho kumfowethu lapha ubesikhandela ucingo athi uqonela ngalo abantu wathi usulukha kodwa ngcono mlungu ngoba la angikhiphi mess la isitezi kuphela la angikhiphi isibhamu la ngisabise ngaso la ngifike ngikuvezele ngitshesi ngishoja manje ngikuvezele wena kuba wena onginika angisho ukuthi ngilike mengizothi ngithathe la ku 5 minutes ku 10 minutes obvious izoshesha angisho ukuthi ukhuluma nawe usukuqalaza njengomuntu ohutshwe uqalaza naye bona ukuthi ayindoda ngisho ijacket into yami clean yabo Kambe kwesinye isikhathi ngiyicoshela isemkhathi kunabantu bamasemkhathi ngayiphula ngithi nayi sengikhiphe phakathi ngiphethe memory card ngiveza wo2 ngimbuza ukuthi uyayifuna methi uyayifuna memory card ngiyayishuthela la phambi kwakhe ebuka yabo okay bafo kuba wena othi angivula isikhwama ngifaka esikhwameni uhleli mfowethu ushayiwe uthi wawusushawe kakhulu ubambe inkonzo ekhanda lakho kwakuringana ukhanda lefoni le mlo like nje awusitshela mfowethu ngeexperience yakhe yokuqala uyoshaya umuntu afika ashayeke ngempela ngayibuza ukuthi ngenze njani mlungu ukuze ngingalo ngithola induku engake ngoba ngikwazi ukuthi ngenze umuntu ukuthi angike imali ngale ukusabisa singagcabeni senza ngalutho ukuze noma ethi uvula icala umphasa umbuza into eyodwa uyikhiphe kanjani ma kodwa mfowethu ubungazabonisa kuyona nefoni ngeke uzobonisa kuyona phone le ngeke ubone ngiyakutshela mina ngeke bafuya ujulile la uyacabanga ngabona ukuthi mlungu yona into right le mengiyibuka kanjani mfowethu i-right kanjani into ungabonanga mfowethu ingakasebenzi bathu abanhlaniphile kodwa madoda kodwa emlungu lalela yabo ngizotshela ukuthi ngitshontshe into Jojela ngiyalinganisake ake ngithi ngibe ngino100 njengoba ngibuye ngidayisele waqhamuka into esheshayo ngathenga kubafana ngiyifaka eplastic lo ngiyayiveza iyakhanya le ngiyithengile but inkinga mase ukhipha imali ngeke ubheke kumina ngizwe uzongifihlele ngithi uzothi no500 ngivezela into ka3000 uzothi no500 uthi uyangishaya hey kanti ungena ehlathini kanti wena ungena ehlathini inkinga mase ukhipha imali uzobheka le ngalesikhathi kushintsha izinto sengikhipha uqondile sengifaka ifake mina abanje ubuzo kuthiwa bathenga ama-ties mlungu uthola umuntu ushawa umuntu ogqoke kahle mlungu ugqoka ujini uyabona lonto ujini lamajini manje lawa abezayo yabo ugqoka isipoka ugqoka iskipa sa Vodacom uthi umuntu usebenza ka Vodacom untshothe ifoni yabo athembeke umuntu ngoba abantu abashaya kakhulu labo besifazana athembeke umuntu mfethu uthawu lo muntu eqina kanje ngempela untshothe ifoni uyikhiphe ekalbhothini cathi labo ubabone la edropini isekalbhothini iflash ifoni uhambe ivezela abantu inkinga umuntu mase ekhipha imali akambuki lo muntu athenga ngene ifoni ubuke kanti ingozi lapho iba lapho ke ingozi usuke umtshela imali engekho right kanti nemali ethe ukuxaxa manje sefune ngaboni mayikhipha sekufanele ngaboni phela mayikhipha ingale isikhathi ephendulela izinto ke ngaleso sikhathi yabo sekukhishwa ifoni uqondile mhlambe sekufakwa lo mhlwehlwe noma sekufakwa i-tiles ayithi ithazi ngangefoni khona abahlephula impela emgwaqo and le uzonisindo uzongisindo ukuthi ifoni kalbhot angizele ifoni uzongisindo ukuthi isekhona ifoni uyizwe ukuthi qa uzwe ukuthi hayi isekhona kanti sekonakele ubona ukuthi sekonakele ethixini hlasini esethi uyayibukela nje usuthi uyayibukela phela uyabona ukuthi ubalekile nawe ekushitha khona sisethixini sengikhipha 1000 lokho uthi ngibuka into yami omunye uyaqule momithi impela usuna elimandla msekusela insuku uzala semthatha uzala semthatha
Okay bafo uthi zeke zakushubela phi ngale mpahla le. Okay bafo manje ukuthi ke uqala manje ukubona ubafo this is part 2 upart 2 lona uepisode 1 upart 1 uepisode 160 umfoka Mtuli lo Nkosinathi Ntuli episode 160 upart 1 ngoba ubuka lo ubuka upart 2 so uma ukukwenzeka usibamba ngomsila yazi ukuthi ikhanda likhona emuva bafo naku uhamba udayisa ifoni lapha unamanje uthi ayisike mlo ngangiphethe kanje nginganake ngalelo langa futhi ngase ngicasukile sekuntambama sengikhiphile kuplastic ngihambe ngiphethe kanje athi ngikhombisile lento mlo ngothi kanjani hambe ngiphethe kanje ngizwa umuntu sengiqhweba nje emuva ndo futhi nami ukuhamba kwami ngihambe ngiqalaza yabo ngizwa nje singiqhweba ngemuva ndoda ngiyaqalaza ukuthi kwenze njani athe imalini yabo ngithi bese ngihamba nomuntu la manje ulapha phesheya yabo manje sabuka lo muntu esimtshotshela ukuthi benza kanjani yabo manje saba labantu abaphathwa offer yabo athawu saba labantu abaphathwa offer athi nami ngomunye wabo labaphathwa offer sithi hayi ayikho inkinga mfethu bothi ngomunye wabo ayikho inkinga yabo kanti umuntu uqamba manga yabo wawuthola umunye ushaya ngathola umunye ushaya futhi manje uthola ushayo njengaye hayi ngithi unamali nathi naye ngaba no600 ngoba ayazi yona weplus futhi into etshotshwa manje yabo ngithi mfethu angifuni ngisho ngoba labantu bebengakubamba uhamba uyicofa lapha ngakuhambisa phezulu khona usebenza nabo yabo yena kasheshe yena avula uplastic wakhe athi fihla la yithi mfethu manje ufuna bayifonela nje balo beyifonela athi hayi uyicimile ngithi athi hayi faka la ngeke sayifonela faka la ubobo unginika uplastic omnyama uthi angifake kuyona ngibobo ngiyafaka ngiyabopha faka phakathi umuntu ushaya amaphepha uyanginika ngiyahamba angivele ngigijima usuke ke Jubane ngilinde ukuthi ngisisele ikhona kuma bese ke ushaya utshani ngishaya utshani hayi impela sisele ikhona ngishaya utshani kanti ngibona welinye iphara elilayisha ama-taxi la yabo hayi ashuthi sibaselele sigameko shuthi labo abantu bo-over sebeyaxoxelwa abaxoxelwa yilo mangalelwa lokhu uyena uthi naye uphatha u-over ukuthi kulo muntu osengidayisela ifoni bengiya-offer le foni ayi-own bengithi hayi akuyona ifoni manje ngingase ngikhiphe 600 bathi abade wena uyagula ungazodakelwa uthi uthenge into ibhawusha ney'creen lezi ethi hayi wena uyasigulela ucela ukudlala wena phela umuntu medayisa ifoni uthi akayi-one njengale i-one i-oneke ifoni uyibone ukuthi iyakhanya ubone ukuthi ifoni iyakhanya inje iyasebenza mfethu yabo uma ukhipha imali yakho ngeke uvele usuke uthathe into uthi ifoni yabona thiwe wena uyadlala akhale umuntu akhala bebona abantu ukuthi hayibo serious ngempela lo kanti ngelinye ilanga ngoqhamuka ngakusasa uhamba wazi nakwazi ngihamba ngazi ngakwazi gcine kwenzakalani kanti izolo kusale kwavutha umlilo inkinga lo muntu naye ngathi uhlala khona leSantshontsho hayi ngihamba nakwazi naye uzenza umzulu lo muntu ayena umzulu indlela agqoke ngayo ugqoke lento le eyingwa ugqoke ubhinca nje nembadada qhutshe ngqhamuka ngisahambe ngiyidayisela semtoke semi ecishe ifane nayo shuthi ikhandwe njengayo le hambe ngiyidayisela into ke ukuthi namhlanje ngigoqe ngephepha izolo bengiyifaka iplastic ngidayisela into yami ngizwe ngendoda ingqweba ngiqwebe yangixavula wasumxavula ngiqale ngidayisela umuntu ngina iPhone nje kanti lo sisuyosho ukuthi nanguke lo muntu odayisa nangu lo mfana wamafoni Mbumbulu lo mfana wamafoni Mbumbulu hayi ngizwa ngathi singixavuna ngoba mengiphenduka futhi kube inhlanhla lo muntu ngoba
ummesi sasifikelwa amaphoyisa la eKhathi sasiphuca immesi kuseni. Hey. Kwaba inhlanhla nje ngoba wangithatha ngayithoba. Ngamhlonipha futhi ngabona uOvayo ngamhlonipha ngathi uye vele omunye oOva kahle kahle. Vele uye vele abantu engidla ngabo. Ngicabula. Asisithulo sosingile ngoba ngiyadla ngayo. Yabona. Ngikhuluma iqiniso. Ngiyadla ngayo manje mengicabula asike isithulo. Upringane. Ngoba into engangenza ukuthi ngipringane ngangcono insabuni ikhona yabo. Into engangipringanisayo. Hey manje awuna chance. Ngiyamshaya umunye umfana ngizalelwe usukela ngimshaya. Anginankinga nje nomfana. Hayi. Ngicabuna le ndoda wenzenjani ihambe ungifaka kwelinye ipassage. Futhi uyabona ukuthi hlala lezi inqola zophayisisi. Yabo ibuze lamafoni. Futhi ngipikele ifoni ngifake ephepheni. Ithole namanye awu2 ebeyisipele. Wona lo bomafoni imbumbulu la. Hayi kusho sekukhona nozwa wabo oze kade silandela ke. Weqo. Kade ukuthi mengiphlingana uzoma ngento yabo. Uza kwabo. Kanti khona sebemfonelile phambili okhona phambili. Singene ngaphambili ngasegesini ngaphambili wezathi. Sengifika nje bangibuza ngabajet hayi bafethu akona amafoni lawo imbombolo nami ngiyayibhandela. Angikwazi umuntu akulimali umuntu kodwa umuntu ukhipha imali yakhe ebuka. Yabo. Hayi babaselwe leyo nto abantu. Hayi. Nokuthi ba amaphoyisa mbumbulu amaphoyisa mbumbulu akushayela ifoni embumbulu. Angcono kunocomplain othi nangu mfana usengenza into. Kanti yena wayengekho kwalomjito omshayeli. Wayengekho ngalelo langa. Into eyenzeka entambama ngayizolo ngabo 6. Sengiyasho bethu mase bekubamba laba bakubamba kahle. Base bengibamba ngangcono khona nalento mazane engithe ngiyayidayisela yabona. Into ngangithe ngiyadayisela ukuthi yakhumbula isitolo sayizolo. Nangu lo muntu udayisela ifoni ngo600. Yabo. Shidumene bengibuza ukuthi hayi yimi lo wayizolo ngithi angiyazi into ayizolo. Sibayike esiphatha izinto engakutshela into ayizolo. Akukhulunywa into yamanje ukuthi ngenzeni manje yabo. Kuthiwa hayi manje uhamba udayisa amafoni engewona amafoni ngithi hayi iqala ke lela ngiyezwa. Kodwa hayi ukuthi mina ngidayisela umuntu ifoni izolo. Hayi ukuthi ngidayisela umuntu ifoni izolo. Manje uthi bakushaya namanje nje usanenkinga. Hayi ngisenenkinga mengilala impela kulolu hlangothi. Kanti bakushaya into yanini leyo? Longo ngithi into yango November Kahle. Izolo. Kanti ushawa izolo. Into yango November. Sengiyasho phela into entsha phela leyo. Hey. Uyabona ngihamba abantu. Uyazi ukuthi lizofaka le. Yazi ngithi njalo. Yazi laba bangishaya khona. Khona lento okuyitshela ukuthi vele uzofa la. Yabo. Ngibona imbokodo. Hey. Ngibona abantu baphethe over mfethu. Banamadongo impilo. Ngibona lezi imbokodo ukuthi ngabashaya ngazo. Hey. Uma kuthiwa bawufonga ngaphuma la ngazo. Ngoba ungaphilikide itinde ziningi la. Icoshe embili ngisigaxe sodwa emhlane womuntu. Yabo amemeze kakhulu vele babuye bonke basuke bonke la bezongithwala. Bangithwale bangibeke odongweni. Yasha. Hayi mlungayi lapho mlungayi. Yasha. Yilaba shaya khona wathi umunye yasi ngamthinta ikhanda lomuntu. Uzofa. Wathi uhlanifeka abasingathinta ikhanda sobona. Laba ngishaya khona emzimbeni. Hayi ikhanda ngangifresh ngangenalutho. Kodwa utubekile. Ngabo emzimbeni ngangitubekile. Hey. Hayi ngangitubekile. Hey. Ngathola le ngozi yabo yile phela. Ngangitubekile. Unengozi eziningi lapha wadliwa yena. Uright futhi indoda uright yakuhlaba la. La kwakuyi iJeff King asibhema. Yini Jeff King? Ummese lomkhulu. Wathi ushaya la kusho ngika ngengalo washilile kwazongena. Hey. Amlungu ngine inhlanhla kuba nenhlanhla, hayi inhlanhla ngeke. Hawu nayo impela, unayo impela. Lapha neyobamba inkunzi ngemoto khona kwenzakalana. Futhi la mlungu eMaritzburg ngokuthi ekomalume eMaritzburg. Njoba ngishilo izolo ukuthi uma wangishiya ke eRichmond sibhedlela nje sesifuba sase-Richmond. Sasuke eWillowfontein. Mesule eWillow eThawini kwakuyimaye ngalezo ikhaya. Kwako 10 rand ngalezo ikhaya. Kodwa lento engikhuluma ngayo into yamanje nje
Akonto endala into yamanje 2021 hey izolo yayizolo 2021 kudamlungu ngithi ngihamba ngiyafika la eMsunduze kunendawo ekuthiwa eMsunduze eBarisburg ithaveleke yeah injengawo uSanJoji yeah isibiva kusesibiveni ukuthi akuphuzwayo la eSanJoji kuyadlalwa ngoba lapha mlungu kuyaphuzwa ayike isihogo phela leso indawo edlula uSanJoji ngokuphuza isihogo no isihogo alungu ngathi isihogo ngoba lapha iwunga yakhona ayu10 rand yo intombazane yakhona uyifica idasi inquza la izofana irock la yabo ayikho into engekho lapha ngasho ukuthi isihogo hayi nabantu be-drugs badayise ngase drugs isiqede njengamasweet yabo notamati basuke bemula yini kanje hey sothi imeshe njengemeshe ayi kuphuma omunye umfesi la ngaphakathi eMsunduze ithe bafethe yazi ngisena petrol sithe so sena petrol inamalini mina no70 rand yeah uhamba ngemoto yakubo mfethu iH1 yeah lo mjeti wase eStudio yobe wase eStudio uma wakho usebenze ungumetrol kwi public hospital le iMidlands yeah yabo ukuthi uyi26 mfethu uyithini yeah hayi ade mfethu bafethu angisela petrol barobha sithi ora petrol uthawa sibambe inkunzi hayi yabo ungcono musukohle emotweni umuntu ukunika kalula into ngoba ziningi izinto ezilimazayo ehlala emotweni yeah athe ngithi lalela eBramona ngeke kwenzele ukuthi uyashayela hele yabo athi hayi inkinga ngathi athi sonze njani ngithi hayi asithola le 5 liter othenga petrol noma siphushe le moto faka uneutral yegarage lapha egarage ngizansi ikhathi ifaka uphezulu 70 rand so it's 1 2 shaya just uqotsisela hayi ngempela vumo bro ayisiphusheke mlungu sibheke egarage shoot njoba sisuka lapha sisuka ku Baker Street siya street ezansi egarage sifaka petrol 70 rand sifaka petrol iH1 bethe yakubo iH1 ekseni fanele ngiyolanda iholiday endlini ilise Midlands hospital iholiday lazi ukuthi le moto le imfana ya patrol imfana uhambe ebamba inkunzi hayi ayi sisukela sifaka petrol suka petrol siqale singene siqalela eMasukwani fica umjeti wabhebha lapho siyamhlaba so 600 so lamafoni awu2 nopopo hey kwenza nogila imkube emgaqweni ugila imkube ngokuthi wabhebha kunenye indawo nje lakhe edanger yagesi kodwa manje kuseyona indawo yagesi ngoba amaqwayi sebesebenzela kuyona oh wayezothenga lo mjeti wayezothenga ukuthi kwaqhamuka abantu abarong ngaleso uthina ngasethengi kangake ngendlela samfica ephezulu eshaya kwagcina ngasashayi kangake kahle sazi noma waqhubeka nobashiya buwabi ayisangene emotweni sahamba yabo iplate la ngemuva selikhiphile la ngaphambili hey yabo ay sa kulihlakala umjita le ngasemarket hamba lethekeni yakhe kanti umjita ongumele usebenze kantolo yabo asimboni thina yabo niyafufutheka nje siyavuthela yonke into esemgaqweni asinalutho imoto ayina petrol ino70 rand yabo le moto obisishawa 600 sezansi fanele ingene ipetrol ka200 200 sowudla yonke nefuel 400 siyawudla wonke nefuel hey yose sohlaba laba sotholile laptop la kanjalo eSamsung ene-face camera kanjalo usazi babethi bani gig mfethu ilokhundana yayo umkhulu bayo bayichaza nje abafethu ama-laptop angwazi-ke mina yeah bawachaza nje abafethu ngoba ngasathole lokhundana 4000 eblock erock nengidi ewu2 kuyena lo mmeli komunye umjita wamazayizayi sidla kulo mmeli lo Yeah. kuba nesekeni yakhe ngoba ithekeni yabaleka yamshiya sihlaba yena umjita yabo hey abajava futhi abayeke ithekeni samhlaba umjita sigele emotweni sisuke emotweni hayi siyahamba senholy sesahamba nje hawu sibona ngama-lighters
khona kunamakamera akhulumayo yabo. Yeah. Kanti ikhamera silandelwa amaphoyisa yabo. Hey, silandelwa amakamera amaphoyisa imoto ilandelwa amaphoyisa. Abona amakamera lapha eMaritzburg lo. Awafani nalawa la eThekwini lawa ngamabhola. Yeah. Lawa khona ilawa amakhulu lawa ngathana ama-wiper phambili. Hey, lawa nepika la ngaphansi. Yabo ukuthi umuntu kune speaker la le speaker sine mic. Hey, like inde kanje mic kodwa athi uyakuzwa uyame khuluma mina ngithi fuseko nasizo camera uyagizwa yena. Uyakwazi noma abaphethe qhuma isibhamu zonke lezo. Yeah, semthamo usekhuluma namaphoyisa uthi lo mfana ugqoke kanje ngithi lo over uphethe ucorrespond police station street. Yobu correspond ku police station street kulabo basuke besebenza ngokukhupha insolabona. Over basuke be on ba correspond namuphi over nalo ku CCTV camera ukuze methi nayo insolabona ibamba umuntu unkunzi ogqoke kanje umgwaqo ukuthi semthamo imoto isuke yenze njalo. Yabo sathi sahamba nje nathi mfethu sahamba ngabona mfethu kuma ama-golf 6 awuthula ngaphambili kuma i-double cab eveni iveni ngemuva. Hey, sahlatshwa leyo mali asiyidlanga. Hey, ukuhlatshwa kwethu emlungu mesiboshwa-ke la madoda vele ngabatshela uba ngoba mina ngangihlamphile kunalapho. Abatshela bobaba sibambe inkosi ithwe labona. Yeah. Asinalutho. Siyaforce. Ngiyazi ukuthi labantu esenibaba esesibabambile nisengabathola kodwa bafowethu mathayima nayo imali ka drink naso sisole lokho kodwa amafoni siwagaya mshini ama-laptop na. Hey, yabo seningasibopha ke engaphela yibhama mina yabo kodwa bawuthatha u400 bawufaka phakathini amafoni bathi bathole yodwa ifoni baveza ne-laptop. Hey, yabo ngoba i-K9 lesebenza vele lama K9 amanye abantu abaningi babhema irock kulapha. Yasifethu okay sizobuya kuyona egcineni le yamaphoyisa abhema ihunga abhema ama-rock manje agcine nawe ezegaxele ezegcine ephelele emgaqweni. Yeah, abanithatha ke basithathayo basisa ku Loop Street. Nesifika Loop Street kube ukuthi lo banjiwe lo ummeli yabo. Kunesigebengu esiyigunya yabo. Yeah. Private shithi mefike police station asuthi laptop kanje nefoni kanje kanti le phone vele iphume kuyena ifoni engaphumanga ilesi shine lethike nathi ihlatshwa la. Yeah. Wewona into efiliswe lamaphoyisa uthi yona ibiyisiqubu kahle. Yeah. Ubuyiselo lezi zinto zalo mmeli thiwa kodwa imali asiyitholanga kulaba bafana shithi imali bese beyibheme ronke abafana yabo bafice begijini. Hey, yabo umfana lo igcina ngafikanga ngima wakhe lento. Yafika phela ngima. Uthini umama mayesayithola ukuthi aduzele usikhotheni? Umama phela waphoxeka ngoba kubo ubaba uyiphoyisa umphathi station. Hey, umama umetro. Lento yokukhotheni iyini ishona nto? Umuntu uzalwa nayo uyincela kubangani? Emlungu lento yokukhotheni kahle kahle into yafakwa yilabantu bokhama. Yamadasi. Nawe uyabhema naye. Ngiyaxolisa ukubeka kabi ngiyenzeka mhlawumbe emlungu. Nabo ukhona umunye walolu hlelo kodwa benzokhuluma iqiniso cause izingane zamaZulu ayisebenzi zidla ama drugs. Hey, bona bayasebenza yabo kodwa kuba siwadla ama drugs ngabe osomabhizinisi kuyaphoqa ukuthi abasiqashe nathi. Ingakho ukubona nohulumeni abantu be drugs ubona bengaboshwa kakhulu kanje bengavalelwa ngoba i-drugs uhulumeni ukuba uyathanda ukulivala ngabe uyalivala. Hey, ngoba maningi amacala enzakalayo ngenxa ye-drugs. Manje uhulumeni akalivali i-drugs. Akakhulumi futhi ngalo. Akakhulumi ngalo ukuthi uyadla ngalo asazi. Hey, yabo kodwa into ebuhlungu kakhulu uZulu oshayekayo ngoba ekugcineni uZulu ongasebenzi. Hey, uZulu leli emgaqweni. Hey, yabo ngoba ngumZulu mfethu angiboni ukuthi impilo yami isemgaqweni. Ngazi ukuthi ubaba ngoba ngizala nami phela fanele ngibe nezingane noma zikhona izingane mengazondlanga kuzona ezami. Futhi ngikhombisa ukuthi akuzona ezami. Yabo
ngeke umuntu osifazana akhulisa ingane kodwa ayimisiswe yimini ayikhulisele yona kusho ukuthi uzoba neclue ekhanda yokuthi okungenzeka lo ngithi ngamisiswa uyena wayeseshaya ngebhomu ngoba wayelala nawo yabo sigcina siwele ebugebengweni ke mlungu kodwa yiwo ama-drugs lawo yabo uthole ukuthi ekhaya mina ngihlala nabantu abarong abangakwazi ukungi-understand ukuthi okay ngoba umfana esengene ema-drugsini kanje singamkhipha kanjani ema-drugsini umfana yabo futhi abantu enginabo abakwazi uku-understand ngikhulunywa so umama ngihlala nogogo ekhaya yabo abantu abangatrain but nikwana babatrainelwanga phela idinga umuntu oyifundele into yokudila nomuntu oseyidakamizweni ngoba nami ezinye izinto ngiyifunde along the way ukuthi hayi lento lena inje ngoba siyicabanga nanenye into mlungu khona uthola ukuthi ngikhuluma kanje futhi ngikhuluma kanje kuvela umuntu mhlambe ngamshaya imali enkulu yabo emgaqweni ayibona lo nto mlungu ngoba sengibahlabele mlungu ngafuna uqamba manje vele umuntu athi awu kodwa lo mfana ngeke ngagcina ngivula icala ogcine engaboshwanga yebo so kurong kodwa mase qhamuka kulolu hlelo ngoba ebengekazange ngibambe ngaphandle kwalolu hlelo ngithi manje uhlelo lolo lokufundisa abantu uyazi ukuthi ngeke ukwazi ukuphinda udayisela abantu le phone yakho mbumbulo ngoba lolu hlelo luzoya viral phela ngithi mina njengoba ngikukhombisa wona kanje ngiyazi ukuthi angisayidaya ngisasebenza uzokhipha ifayela asho ukuthi hayi kahle kahle uke wasipasha ukuthi into enjengalezi yingakho ngithe angiyiphathi ngikhanda izolo bengenayo izolo ngathi hayi angikukhombisa ukuthi into kanjani yabo into kanjani nayo ifoni yangempela nayo ifoni yangempela Muthatha moya on phone yakhe naye then ungabona kanjani ukuthi akukhona hayi awuboni ubona kanjani sakukhona ifoni imbumbulo kodwa mlungu la umuntu akalimali akukho la uzotshela khona inkantolo ukuthi bekhonjwe ngesibhamu umuntu ukunika imali yakhe awukwazi ukuthi uzovula icala ungalivula ulithini icala mhlawumbe nje ezimalini osuke kwazenza mhlawumbe ngayo inhlangothi emlungu lalela imoto ngabe ngithi hayi imoto yabona umuntu akabheki ngabe imoto iyadonsa lento emlungu ukuthi angazi ukuthi abantu badidwa yini ukuthi umuntu omnyama noma umzulu awuthathekile hayi ngoba phela kuthenga izinto emgaqweni ukuthi usuvela ukhipha imali uthenga ngoba ushawe imali into yobuka phela noma ukhipha imali muza phela ukuflathela ubuke eceleni ngoba uzophenduka ngaseyona lento kade uyibona ngoba ngithi mlungu ngizokuvezela leyo uqondile ngiyifa iplastic ngiyicofe le yakho ngashaya imali la ngiyicofe mlungu ngiyifa iplastic kodwa mase ekhipha imali uzosiflathela mina nawe ngikunike yakho ngithathe lesidumu sami ngisifake iplastic kube wena sifihla ngoba uyibonile iyasebenza hayi bantwana izinjula lwazi so mfowethu ungathini kubantu abangakangena ezidakamizweni bafuna ngathini nje lakho la mlungu bengicela uzulu kahle kahle ukuthi hayi ingane ayiye kudla izidakamizwa zamazulu ngoba kahle kahle i100% umzulu and futhi mawubuka osomabhizinisi mlungu osomabhizinisi ngizobala nje amasuma ngoba yibona abadonsayo baqasha kakhulu abantu bangaphandle yini mfethu sina amazulu sibhema kakhulu futhi asifuni ukusebenza buka umuntu wangaphandle u50 rand bewusebenzela a day ukube nathi asosebenzela lo 50 rand a day wongeke kuphela u3 months isebenzela u50 rand uyabona sesa complain ngoba thina siyila eduze athi kanti ngale eTanzania u50 rand noma eMozambique eMalawi noma kephi nakephi u50 rand mningi uphinda phindliwe kubona ufana no200 kubona ingakho befike bawusebenzele njengoba manje sebehola o300 la ngitshelela u300 awuhola la uyimalini ngale so nje okushoyo uzulu akeke ehlise kancane uzulu manje sinenkinga nje manje ukuthi sibe into eyodwa sinenkinga yokuthi amantombazane afundayo aseyikoleni ayadakwa bhema umahapli aqoka ikete encane alala nabo labantu bokufika and uma ukhuluma into enjengalezo umuntu omumbi kahle kahle angithi mlungu kahle kahle yabo nje babenza leyo nto hayi ngoba benza leyo nto imali beyithola emazulwini
cha lento angifuni ukuyibeka nesipolitiki yeah hayi ngoba benza lento laba sisabaphuza imali beyithola mhlambe emadodeni abaqondile hey imali bayithola kubona labantu bokhamba kulaba benza into engekho kubona emadodeni abo ukuze amadoda abo ezofelwa yini imisebenzi ukuze bona bengene emisebenzini hey ngoba ukubhema ukuba namaphara emgaqweni ukuvuka komuntu ohambile hey ukufa kwesizwe lesi afike kusona ukufa kwesizwe lesabafikele kusona isintu siyafa isintu siyafa yini ocabanga ukuthi ngakusiza wena into ecabanga ukuthi ngangisiza mina mlungisi sengicabanga ukubuyela ekhaya kodwa ekhaya ukubuyela ekhaya fanele ngifike ungangasayibheki ngoba mlungu bengikwazi ukuthatha ngisho inyama efrijini ekhaya uthothi uanti yobethenga mina ngisenabo abangisenama anginagogo ozala uma anginagogo ozala ubaba anginamkhulu ozala anginababa kama anginababa kababa abafoni bona nabo nginabo angisiba u6 ekhaya mina ngimdala ingane uthe uhamba unayo siba u7 mina ngimdala ingane nginayo iyodwa ingibalwa kamanqele eGingindlovu kodwa umuntu engamthola la eBishford njengobaba nje bathola umali awulwandle yabona manje lento isiumkhokha ke manje kushuthi ngicathi ngazi ngoba kushuthi into edaniwe loya muntu loya waseGingindlovu mfethu uneke ubaba wakhe wayeyinduna yezinsizwa ngale eGingindlovu yeah bridge number 10 bese uzofika eDokodweni wena udibana nale nkosazana le ngize ngifika kubi impela kubi ngize ngigethela ubaba wakho ukuthi hayi mfana umphethe kahle awungangqonquza ngoplastic ngesipho angisaphila impilo eqondile noma ngangiwabheka ama drugs kodwa icontrol yayikhona icontrol so njengamanje mina ngizokuthengela imqamelo le uhambe uyidayisa angifuni imali ngifuna nje ubuye uzongitshengisa ukuthi naku nje sengidayisile yazi bonke abantu engibagaya imali ngithi abayodayisa 100% mhlambe bawu 30% ababuyile akekho obuyile akekho noyedwa and ngizobashushisa ngoba ngizoba nama episode nabo bazithi nje 1 December ngifuna ukuzama la ngifuna ukuthi uthole ithuba lalo insizwa ukuthi khona umuntu mfethu wayexoxa la yeah ethi ngomuntu mfethu usebenza naye ukhuluma ngama drugs yabo yeah osebenza nawe yeah osebenza ngale nto le yena ufuna ukuvula leli qembu leli le number le nombolo ezasejele yeah angazi ngezwe ngomunye umfethu wena ufuna ukuvula i-channel yenombolo hayi akekho ngadibana nayo washo njalo lo muntu lo yazi uma uzovula i-channel akumele uhambe ukhuluma ngoba kwayona leyo channel ingaba nepotential enkulu mawuzokwenza into kumele ufihle lapha kulo mhlaba esiphila kuwe ngoba kunothaso ngiyibona isiyenziwa omunye umuntu iyo lento engiveza kuwena mlungu uthi hey ngafike ngayihlalela la ngathi abexoxe ngavele ngamisa le brazo lesaxoxa sifica sixoxa naye ibhadi la umfundisi umfundisi inceku yase Shipstein nje alincike yeah shithi qhamuka khona apha ezantsi so bafo wena into ofuna ukusizakala ngawo ufuna ukubuyela ekhaya ungasabheka yeah mina mfethu ngithi awukudayisa angithi uthi usuwehlisile ukuphepha ukuthi ngiyazi umuntu umeke wabuyelwa imali ezandleni umlungu sengibhema 1 cap hayi ukuthi kanjani mlungu yabo njengoba ngikade ngagqokile kanje izo yeah ngihambile ngawogeza mlungu ngifike la kuwena ngiphethe impahla zami ngingcole ngudaka yeah nginuka phuphe nginuka ngizezwa kanti umuntu uyazizwa noma enuka umuntu emlungu khona umunye oyizwayo kholo ngasizwa sethi vele useyitshelile ukuthi phela mlungu mobhebe ngongo usole isikhathi sokugeza asike isikhathi sokugeza hey ngoba lento ithi ngiphande ngibheke mawubheka inangazi manje iminyaka ingane yakho hayi mfethu ngizoba ngu-83 unyaka ngu-83 yeah June 23 yeah ngiyacabanga ukuthi u40 ayihlanganisile yona ingane yakhe inangaka wayizala ngamuphi unyaka ingane yango 2007 mhlambe 2007 40 minus mhlambe 15 20 yaza ngazi ukuthi sikumuphi unyaka sikuthwethe bani
2023 lo? 2023 lo. Ina 16. Ya uqinisile. Ya ngo-2007 ngangiphuma clear ejele. Hey ovela phuma obeka isisu. Vele mlungu okufanele mina sengike ngaqonwa ngey'duku amaphumulo. Hawu uyinsizwa impela kanti. Mlungu ngiphuma emvalelweni. Hey unjani ekubizeni ingoma? Mlungu ingoma into ngisho mlungu ngizothini kubo kwababi seduze kothukela semphise kamaphumulo. MPs eduze kothukela manje la bengifunda khona bengilwela uthukela ngisho ugcwele. Uthukela kumele ingenisa ke liba namagwebu uyalazi. Yeah. Neyihlahla namacembe liyangcola manje liyangcola nje. Bengilwela ligcwele lingagcwele bekufaka. Hey kuze kuba ngcono manje ngoba sebefaka basho bafaka ama-bridge vele umuntu sengene ngaphansi kwama-drugs. Hey ama-bridge bawafaka manje ngoba ngasekhaya likhona i-bridge kodwa mina ngilazi. Laziwa abantu abafikayo ngasekhaya. Hayi ngeke madoda lesi siqaqaqaqa sebhungu lesimele sibuyele empilweni yaseyangempela. Awucabanga isikhondla sensizwa nje madoda uZulu madoda insizwa yishena igaxele. Ngiphathele wena. Uzongidayisela. Uzongidayisela esheshayo. Yebo mlungu awuke. Cabanga nje sengifuna ukuyithenga mina. Hawu mlungu wathenga yento le. Hayi mlungu ngiyakutshela baningi abantu abazokhomenta ngoba bathengile abantu. Hey tota xele nje angidayisela ifoni akasebenza. Kodwa mlungu babeka isoka la mlungu batshela ukuthi umuntu ngayekhanda wawuyithola phe ezinye. Mlungu ngahlahleza sejele. Ejele. Wawuboshelweni. Amatsali robha. Iliphi la kucanga? Okuyilona la kufaka phakathi. Elanga sewamsiyeni. Yeah. Ukuthi sewudadla. Kodwa nje umuntu washangisha imidamsimlo. Yazi abantu washangisha imidamsimlo ngisho ukuthi nje ukuqala kwami ngokuphakama ngaqala ngapha. Wawuphakama. Ngiphakama. Induku nje yobaba idonkipeni. Hey. Phela mlungu ave kubhlungu uthola ukuthi ufika uma wakho ukulezela ugwayi. Yeah. Uhambe phambi kwamehla akho ugwayi. Hey. Naleyo mali ihamba phambi kwamehla akho. Hey. Uthola ukuthi loyo mhlawumbe ondoda onalelo zwele. Yeah. Mhlawumbe uzokubekela lo 5 lows yonke kunika nga1 inkinga uzofika nasemabhoxini. Ona amashidi ula sebekhipha ugwayi wakho bafuna amashidi balala ngawo ugwayi wazi usuka kini. Hey. Ngenxa yokuthi usaba ukuthi nje ukuthi ube umfana uyimele ukuthi umfana nawe. Hey. Ngoba yonke inamasende njengawe. Into enziwa umfana ngeke isihlule ngokuyenza. Yeah. But bathi inombolo inhle imbi iyalibulala ikusasa lomuntu kodwa futhi uhlala kahle mawubushiwe. Nokwenza ukuthi manje mawenza izinto uzenza ungesabi ukuboshwa. Mina ngiyasaba ukuboshwa. Inombolo ifile kahle inombolo mlungu ebhanji. Inombolo kwake yalaba futhi babekhula kudala babeboshela emabhakayidini engabikho ema-toilet uMandela engakakhishwe ejele. Yeah. Futhi ngathini ngathi ubaba wami uyafola lapho ithama lakho mlungu liyafola lapho omkhulu bobaba bethu noma obaba bethu. Yeah. Inombolo ehamba yagcina isishawa nayo thina ke mlungu. Ngenxa yegameke bezenzeka kuthina ave kubhlungu mlungu ukuthi ufika uma wakho ayingithi yoba mina ngila eThekwini uma uze la eCR usuka kaMashu. Yeah. Noma mhlambe uvakashe kaMashu usuka ngamaphumulo uzobheka mina. Ngoba suka amaphumulo ezobheka mina. Bala ukusuka ngamaphumulo fanele agibele suka ngamaphumulo eStenga asuke eStenga eseThekwini asuke eThekwini eseCR. Beze CR fanele aqale la eThekwini agibele eCR la eThekwini. Asingithi ezeThekwini agibele eWestville ayiWestville. Mefika eWestville ugwayi wami usuyahamba. Ngazi kahle ukuthi lo gwayi lo usuka le amaphumulo kahle kahle. Yabona. Ngihlule ukwenza lento eyenziwe lo muntu. Hey. Phela labantu abashana ejele basuke begadile. Engakushaya kangakanani eminyango umuntu ubamba inkunzi ashawe ngesitini ashawe ngebhodlela ekhanda
la usuke esikadiwe la ukuthi umuntu afanele ashaya umuntu azali imali kakhulu manje ngizosaba le nduku yasejele hey iphume ethinini eminyango so manje mawuphakama ugwaza umuntu uphakama ngesiboshwa noma uphakama ngojele akahlahle umlomo ngathini uphakama ngenyoni kwenzela uphakama ngenyoni akahlahle inombolo yangempela mlungu ithi uphakama ngojele yeah wase kuhlukaniswa ke inombolo ukuthi ahlukanisa khona i-cases knowledge nje cases bese kuba khona i-Eastern Cape yeah ukhona umuntu ongafika la wase-Eastern Cape yeah blackboard whiteboard uthi uphakama ngenyoni hey umuntu ongaphakamisi obushwe nje ngawo ublameboard kusho ukuthi Eastern Cape Northern Cape bantu ba East London i-Joes then uphakama ngojele kuphela ku right ke lokho uzongishaya umphakathi kunokuthi mfethu uphakame ngomuntu oboshwe naye njengawo mfethu kuyiphutha khona ngempela kodwa kuyenzeka manje kodwa kuyiphutha ikuthi mfethu ngoba ngithi kunono kujele angisho ukuthi ku right kuthi ojele bayeyisa ojele mfethu ngiyashaya ujele mfethu kabi mfethu hey shaya ujele wacishe wangibulala ngeze ngasho ngathi yazi hey nansi into okuphakanywa nansi into yokuthi kuphakanywe ngayo le engenangqo ngoba mfethu ojele baphathisa iziboshwa okwezinja mfethu nabo yibo kahle kahle ababonda ijele ojele bahlukene libondwa yibi ijele kahle yabo nje ngokutshela mlungu akufihleka ojele bahlukene kathi khona abawu8 khona abawu6 khona abayi-constitution khona abasebenza ngomthetho manje lo osebenza ngomthetho uma ukuthi kushawa inhlamvu ekseni uyazi ukuthi ama-26 njobe sebenza nge-constitution ngomthetho kufanele utshela lawo jela abasebenza nama-26 anibizeni amagunya ase-26 alungise lento yabo ukwazi ukulawuleka iboshwa ngoba phela mekwazeka umuntu kufanele bavale ijele yabo so medium C ukwenziwani into efanayo nje kuyafana kodwa njengamanje mlungu ayiseligwegwe kakhulu ijele kahle abantu abalixovayo kakhulu ngiyayibona abantu bewunga hey nalabo abadayisa iwunga phela i-50 rand ejele esitokisini ebhantshini ikhephe yodwa le ka-35 lemnyango mhlawumbe nje obeyidayisa u-35 umuntu order ngo-18 rand 16 rand may order iningi yabo yena uzoyidayisa u-35 bali profit yakhe ukuthi malini lapho uyacela buka-ke lo muntu futhi mase uzoyidayisa lento i-100 ebhantshini mifaka nje mfethu amakapsula awu-100 iyodwa uma ngebhantshi mifaka esitokisini 50 rand iyodwa kusho 50,000 ma 100 to 50 rand dliwe imali lento ifakwa amaphoyisa kusuka umsindo-ke la ngaphakathi ifakwa amaphoyisa vele umsindo wewungasuka akaze bakufake khulukuthi phela ngize ngiphakama ngaqala ngaya emakhulukuthi yeah wahlala isikhathi kanani ekhulukuthi yazi umuntu engaze esibhedlela engazethethu nabantu abadala ubulokhu uzamula nti uqaleka lokho kunizamisa nanokuthi mlungu uzamula iphuma ngeziqu zoboya isuka iphuma okay angithi isigaba sokuqala lesi sokuzamula osilandelayo lesokugoqana kwamathubu kube buhlungu khishwe isiphi isigaba esilandelayo mina mlungu anginayo leyo nhlahla leyo sigaba sihlukahlukene kahle kahle okuya ngemzimba yabantu khona umuntu uthola ukuthi idlozi lakhe liwiki naye uwiki yabo mhlawumbe uba nalo roster wokuqhamuka kwesisi kwamathumbu yabo ajuywe balubiba omunye mlungu kanjalo uthola ukuthi mina njengoba ngizamula njengoba ngisho mlungu sengibhema 1 cap a day uthola ukuthi lento okuzamula mhlambe ngingazamula kanje mengangabhema usuku lonke namhlanje nosuku la ngakusasa namhlanje pheliyana uroster kazi okay ekhulu ukuthi wahlala isikhathi kangakanani phela lapha mangabe uphakame etokisini uhlala 30 days mangabe uphakame ebhantshini kuma isigwebo senkantolo man ayingithi bese uphakama ebhantshini ushaya 10 years usushaya 7 years noma kulo 10 years usushaya 4 years sekushoda unyaka ukuthi uhamba ama-parole board CMC parole board uthole idate ngoba kuthiwa ushaya u-half uma uyiphethe kahle
ugwaza umuntu fanele kuma isigwebo senkantolo mase usiwa sibhedlela sangaphandle bekucheck odokotela babuye kodwa baqale ejele bakuthumele ku-study yeah study i-super maximum sabe yeah yobe i-super maximum mofike u-6 months okwesibili u2 years okwesithathu u6 months emva kwalokho 3 years yeah noma kuthiwa besikusela unyaka ukuthi uphume kodwa leyo nto iyanqamuleka mesingene ku-study yeah ngeke sathi sokukhipha ngo-half ngenxa ukuthi ejele uyiphethe kahle uma ungene ku-study kusho ukuthi uyisiboshwa esingalungiseki esingalawuleki hey meke nje wangene ku-study uyisiboshwa esingalawuleki thupha umuhlanye ekhulu ukuthi ngoba thusa ungakhulumi namuntu phela lapha angithi ngiyasho mlo uhlala wedwa u6 months okuqala uhlala wedwa for 6 months endlini enganga ukusuka la kanje umbhede itoilet usinki ngaphezulu iwindi enhla kwasinki mase kube red engangale speaker lesi iradio ulaleliswana le radio phela kushintshwe iteshi angathi Thaqala bengakho ngisho iradio ngakho ngisho iTV ngekho ngisho yikho umuntu ephuma ehlanze bekusawu 18 months mase ku3 so 3 years uhlelo wedwa phakathi la ngoba ngithi u6 months usigroup 6 months okuqala usigroup ubig group uzoba 2 years bese kuthi A group u6 months bese uqedela u6 months A group usulindeni ukuthi usulinde ijele ukuthi kubize CMC ikutshela ukuthi hayi indoda lalelayo so thumelela nomnini sokubiza nomnini kushuthi kusengaphela ngisho inyanga ezimbili ingakafoni wesivile ukuthi animbuyisele abantu esabalesa lapha hey nakho sinabantu ababhantito life abawu 20 noma abawu 30 sibaletha lapha eKokstad njengoba bebhantito life bazohlala u5 years eKokstad hey baletha ukuthi bayi super maximum yabo bazokuthi swapha kanjalo hey isikhathi kukhona abangenayo nabafanele baphume yabo i-maximum ingakho kuthiwa kusebenza i-ST kuphela lapho so mfethu uhlale for 6 months ungakhulumi namuntu kahle kahle 6 months okugcina onihlale nibe bawu-20 ilayo uthi ibosho seziyabhebhana ezinye sezinto engekho ezinye yabo lo yabo Ayilungele valuhlelo ninabento lophakade kamezi ngomamela uMthomeza omemeze ngathi yakhalela luthi igula likaJaba lichithekile linaba kaMbhuti ubomvu awulina bakashishiliza ngedidiko lemaholo lemhlabeni imbedule awumosubuke wezwafika lapha futhi sidla amaningi esakeni le oyethamele ihow I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele iMp TV1 olushayelwa yibhumu uprofessor umfowamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi siyacela ke bafowethu uma ukuthi nawu phakathi inside usubuye wezwafika la ungakabi ingxenye yethu ucindezela usubscribe button ucindezele nebell ucindezela kwakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma khona isiqephu esisiposayo uzothi uma ungena izokanqeza ucingo lakho uzothi uma ungena phakathi bese kuyitholela isiqephu sangalolo suku ngimubi ngokublock abantu lapha abantu angazi ukuthi ngiyobachazela kuze kube kangaki ukuthi uhlelo lolu oluqwashisa abantu umuntu mayezela usuke ngazile uzoyiqhatsha noma ukuzolo but sizoqwashisa abantu asipromote ubugebengu lapha siyaqwashisa ukuthi qaphela mina sengiyayisola angisayithandi into ebengiyenza before yeah and manje uyini uzoqwashisa abantu ukuthi bengayitholi bezisulu zobugebengu okufana nabo ungahamba ulokukhipha imali uthenge emgaqweni yilokho nje kuphela ifoni idayisa store ifoni idayisa store dayisa amasulmani ifoni ngeke uhlale usinawana dayisa ifoni yena imdini engane yena okay bafo uthi uzobuya uzongikhombisa mase udayisile ayithi ngizofuna imali cha ngifuna ukuthi nakho nje sengidayisile kusasa ufike ekseni uthi nawe imali sengidayisile ukwenza lokho hayi lokho wakudayisa mawuqeda mfowethu usungayihambela uyiqhubele uzenze hayi mlungu akudayisi lokho ngoba ngizobe ngicathu uthele imicamelo njengendlela ekubhizi ngayo izinto isheshe zenzeke yeah nanokuthi kuyashisa mfowethu kulezi insuku kunantu abathenga ngo-ice cream bahambe beyodayisa ngapho lwandle ezinye izinto nalokho nje mlungu okunye kodwa ngicela ukuqala ngayo imicamelo no sengiyasho going forward yazi bengangifuna nakhona
hayi i-ice cream kuphela nale ama sunglass uthola 15 rand ahamba nga3 lawa ama-glass lawa amathekeni mina yazi ngithini bafomela umuntu ufethu ongabuya azongitshengisa ukukhula kwebhizinisi lakhe ezinye izinto lezi singagcina manje sesidlulela nakuzona kodwa manje umuntu ehambe engabuyi just ukuzongikhombisa ukuthi azonginika imali angifune imali ukwenza ukuthi imlungu egcine uDisemba wakho ngawenza ube enye into emlungu ungajabulanga ngoba mlungu ngiyafisa ukuthi umuntu aye phambili ngifisa la ngizokwazi ukukufunela abantu abakwafuna ukushintsha impilo zabo yabo kodwa mina mlungu ngifuna labo sebeyeke unga noma sebehlisa idosi nabantu asebephushela ukuyeka abafundi laba abasaqala phansi hayi okay mfowethu hayi sibonge kakhulu mina njengoprofessor wamkhize ngidabaphathi kwanongoma esigodini sabho umthetho sengincenga bafowethu ningamzondi uprofessor unisizeka